started as a beautiful plan. We were supposed to walk in, then walk out as soon as we can. Sasiba 4, plus iplan yethi ibhalwe phansi. Ngangakazi ngirobhe banks bari, ngangithatha amachansi. Sonke sizimisele sihlome ngamavolovolo. Itanke ligcwele noma yayisigorogoro. We had boys on the wheels, we met at the taxi rank. Made sure ama-mask akhona before size bank. Mase sondela imoto siyibhake ngaphesheya, abantu bangaboni ukuthi le imoto yamasela. Mathi dangena necapha yebank yesehlasela, eyodwa yasha emoyeni unyakazayo sasimswela. I was at the front line ngigcwalisa isaka, konke kwakumele kusheshe ngoba akekho ufuna ukufahlaka. Amajida siyazivaye singazi silahle, mina ngahlukanisa Lucy singihalela ifoni yakhe. Mangithi yabona amajida shaye khona, amahata sekhona, kangithi ngizobhoda ngashiya isaka ngadubula bangishaya qala ngawase kudala mzala kodwa namanje ngisakhala sakhala. Started as a beautiful plan. We were supposed to walk in, then walk out as soon as we can. Sasiba 4, plus iplan yethi ibhalwe phansi. Ngangakazi ngirobhe banks bari, ngangithatha amachansi. Sonke sizimisele sihlome ngamavolovolo. Itanke ligcwele noma yayisigorogoro. We had boys on the wheels, we met at the taxi rank. Made sure ama-mask akhona before size bank. Mase sondela imoto siyibhake ngaphesheya, abantu bangaboni ukuthi le imoto yamasela. Mathi dangena necapha yebank yesehlasela, eyodwa yasha emoyeni unyakazayo sasimswela. I was at the front line ngigcwalisa isaka, konke kwakumele kusheshe ngoba akekho ufuna ukufahlaka. Amajida siyazivaye singazi silahle, mina ngahlukanisa Lucy singihalela ifoni yakhe. Mangithi yabona amajida shaye khona, amahata sekhona, kangithi ngizobhoda ngashiya isaka ngadubula bangishaya qala ngawase kudala mzala kodwa